Select Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami ngingusi Nenhlanhla. Seliphumile usuku lokugcotshwa kwesilo samaZulu uMisizulu kaZwelithini. Lokho kwenzeke emva kokuthi kuphume incwadi evela kumongameli la bebhalele khona umnumzane uMangosuthu Buthelezi ongundunankulu wakwaZulu, la ebemazisa khona umongameli uSiramaphosa ukuthi impela naye uzobe khona futhi uyasamukela isimemo sokuthi abe yingxenye yomcimbi yokugcotshwa kwesilo. Lo mcimbi ngokwencwadi kuvela ukuthi uzoba senyokeni esigodleni lapha ngomhla ka-28 kuMeyi 2022. Kanti-ke nabantu baseNingizimu Afrika bakujabulele kakhulu lokhu. Kanti-ke mbukeli, uma siqhubekela phambili sikubhelela udaba oluthi uphiko lwamaphoyisa ama-Hawks luthi luyoqhubeka nophenyo lwenkohlakalo ethinta abasebenzi besikhungo esibhekele ukukhokhwa kwezibonelelo zikahulumeni isasa. Ama-Hawks aseveze ukuthi labasebenzi bathatha imali ngokungemthetho bayifake kuma-accounts athandwa yibo. Le mali okwakubekwe ukuthi iholwe yinqwaba yabantu kusukela kogogo nomkhulu kayizange itholakale ngoFebruwari wango-2018. Kanti ukhulumela ama-Hawks ubonisiwe Nxumalo uthi kusolakala ukuthi ngoJuni 2018 ngesikhathi usasa ukhipha amakhadi amasha akwazi nokusebenza emabhange, abanye abahola izibonelelo bayithola ngemali yabo yempesheni nezibonelelo. Uthi uphenyo lwabo oluqala ngoFebruwari wangonyaka odlule seluvuthi le mali yadluliselwa kwamanye ama-akhawunti ngokungemthetho. Kanti-ke mbukeli, sikuphethela ngodaba oluthi isimo simanzonzo elokishini eGoli iDepslut la kukhona kuphuma isidumbu intatha umphakathi uxosha abokufika abangenawo amaphepha okuba kuleli. Ngesikhathi befika komunye umjondolo kube nengxabano phakathi komnikazi womjondolo namalungu omphakathi obehlola amaphepha. Kanti-ke ngokusho kaMnumzanyathi ohlala emjondolo uthi kufika iqulu labantu lefona ubufakazi bokuthi banawo yini amaphepha okuba kuleli. Uthi yena uzikhiphile izincwadi zakhe zokuvakasha kodwa umnyeni wakhe akakwazanga ukuzikhipha. Kuthiwa-ke la malungu omphakathi aphume naye emjondolo wakhe nokuyilapha ahlaselwe khona wagxotshwa ngamatshe ngaphambi kokuba ashiswe. Kanti-ke kwenzeka lokho sekunezinsuku ezintathu ziqalile idubedube ezeqala ngemumva kokubulawa kwabantu abayisikhombisa bakuleli, okusala ukuthi noma-ke ukusolakala ukuthi babulawe ngabo kufika. Kanti-ke ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli umnumzane uBhekicele naye ugcine efikile endaweni yesehlakalo, nalapho athembise khona umphakathi ukuthi uzokwandisa amaphoyisa angu-30 namaveni angu-16 azofika esiteshini samaphoyisa kungakapheli amahora angu-24. Kanti-ke kulokhu kukhulunywe kakhulu nangayo le ndaba, kuthiwa uhulumeni akathathe izinyathelo ngalolu daba ngaphambi kokuthi-ke kuphume ngaphambi kokuthi-ke isimo siphume esandleni. Kanti-ke nomnumzane uSiramaphosa umongameli wezwe uzwakale naye ethi akahambisani nendaba yaseDepslut. Izona-ke mbukeli sikuphathele zona usuku namhlanje. Sacela uzivakashele ey'nkundleni zokuxhumana Select Africa TV, Instagram, Twitter kanye noFacebook, noma usilike lapha epagini lethu ku-YouTube, usubscribe uphinde futhi ukomente. Mina ngingusi Nenhlanhla, le iSelect Africa TV.